Ngicela bangicela like live, like live. Ningavumi. Lo mfana umncane kabi. Ngiyacela bangani bami. Ngiyayicelela bangani bami. Ningipha ama gift bangani like live bangani bami. Ningavumi. Okay, hlangana Zulu. Double tap the screen. Double tap the screen. Bafethu lo muntu uyeza lo muntu labo seko-7. Hlangana Zulu. Lo muntu unama-views amaningi bazosnipe. Buka bamsendela ama-roses. Bafethu hlangana Zulu. Ngicela ningiphe support. Ningavumi ngami. Okay, nathi bonus mission. La sizobukisa. Please. Thamzeka kawu-3 na ke lawa ama-gift azothamzeka kawu-3. Guys, please cela ningangenzeli phansi. Ngipha ama-gift bangani bami. Ngiyacela bangani bami, ngiyayicelela bangani bami. Guys, zonitshela masiqalile double tap the screen ningaphindi ngoba okay, gift bangani bami. Noma eyodwa bangani bami. I-rose elilodwa, eli-rose elilodwa. Yes, ngicela eli-rose elilodwa. Shit. Ngiyayicela wena ningangilahli so much Makhumalo. Thank you so much Makhumalo. Inkosi kubusise. Okay guys, sendana ama-gift azothamzeka kawu-3. Noma ngayiphi igift esendayo izothamzeka kawu-3. Noma ngayiphi igift esendayo ithamzeka kawu-3. Noma ngayiphi igift esendayo. Yes, thank you so much Makhumalo. Hlangana Zulu. My gift esendayo ithamzeka kawu-3. Noma ngabe yiphi. Bangani bami engipha ama-gift. Awukahle Sabele. Thank you so much Makhumalo. Sabele send gift la. Thank you so much Sabele. Bangani bami. Nazo-ke njayami. Yes. Thank you so much. Malabu. Angazi. Bafethu ngiyacela kodwa ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga inkosi kubusisa. Yaphela manje le. Please guys, please. Double tap the screen. Sabele, thank you so much Makhumalo. Thank you so much. Hlangana Zulu. 5 seconds left. 4 seconds left. Oh, Jesus Christ. Hlangana Zulu. Double tap the screen. Ningavumi lo mfana omncane kakhulu double tap the screen. Ufungela igift sicela lonke double tap the screen. Mungena ama-gift bafisa cela ngisendela ama-gift. Yo, yafika lo muntu kimshaya. Jesus. Double tap the screen bafethu. Double tap the screen and share the live. Double tap the screen and share the live. Hlangana engangifici yazi nomuntu bazosniper and bazongifika. Ngiyacela sendani ama-roses. Noma ngayiphi igift onayo manje sisenda noma ngayiphi igift onayo noma ngabe iyiphi khona bengebe sangifica. Thank you so much Asanda. Inkosi kubusise. Thank you so much Mhleli. Thank you so much. Hlangana Zulu. Asanda. Yo guys, ngicela comment down below nithi Asanda. Thank you so much Asanda for the roses. Hlangana Zulu. Double tap the screen. Hlangana Zulu. Double tap the screen. I'm saying thank you so much. I'm saying thank you so much. Guys, nithi Mhlengi cela comment down below. Nithi Mhlengi. Ngabe ngithayikho into nje manje na. Thank you so much Mhlengi. Inkosi kubusise. Hlangana Zulu. Hlangana Zulu sawubona. Hey, thank you so much, guys. Please double tap the screen. Guys, snipe. Guys, double tap the screen. Please, ngapheli more. Bafethu. Yes. Hey, like kusho masifika. Oh shit. Nika. Ngizamile kufani. Hey, this game was up. Zandile uthe angidlali uzongilokhunja. Uzosiza. Ngisabathe ngilindele ama-gift akho Zandile lutho. Ngiyabonga ama-gift eningipho bangani bami. Okay, ngicela ukubonga kubo bonke abantu bami.
Guys, thank you so much. Ngiyabonga kakhulu inkosi inibusise. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much Makhumalo. Thank you so much Mhlengi, Asanda, Sabelo, Malabuku, Bani, Malakubuswa. Thank you so much Mafuze, Andiswa, Zandile. Masifie nabo bonke ke abanye ngiyabonga kakhulu inkosi inibusise bafethu. Thank you so much. I really appreciate it. Ngiyabonga. Okay. So dlala omunye umesh manje. Ngiyabonga bangani bami. Ngicela ningavumi bangani mama ngihluli. Ngicela ningavumi bangani bami ningangilahli. Woza rematch nika. Like life bangani bami. Ngicela support ngicela simshaye kule game. Ngiyacanga bami ngiyayicelela. Ingane. Bafethu, othi nami ngikhulume nabantu bami. Bafethu, ngiyacela into engicelayo ukuthi mawuqala umesh you double tap the screen like lokhu uqhaqhazile lapho ku screen uthe Amakhumalo musukhamba lokhu uthe ungapheli moya mungenayo igift mase sekufika isikhathi sokuthi nisenda ama gift ngizontshela lapho ke ngizontshela ukuthi usenda noma ngabe yipi ngiyanicela okay khuleka ngizoyenza inkondlo ngayo vele ngisazoyenza inkondlo ngami khuleka guys ngilokho bengicela siya double tap ku screen base ngiyantshela mase sekusenda ama gift bese sesiyawasenda ngiyanicela njengobesho bangani bami ngiyacela bangani bami njengobesho imini umbongeni ning inbox abafuna izinkondlo bang inbox after this live usho ukuthi yiphi inkondlo uyifunayo nika rematch ningavumi bangani bami Hlangana Zulu Makhumalo thank you so much Hlangana Zulu double tap the screen ungapheli moto double tap the screen and share the live double tap the screen and share the live double tap the screen and share the live thank you so much for the donut comment down below nithi Mhlengi ngiyabonga kakhulu Mhlengi inkosi ibusise bafethu please double tap the screen if you don't have a mic double tap the screen bafethu double tap the screen ningapheli moya ngeke ngidlale enikulo life bangani cela like bangani bami ngiyacela bangani bami Mhlengi when I catch you let me follow you nika lami ngeke yes sis Mami ngangilahli bangani bami sengifulani wathi isikhathi sekhona nina bangani bami sekhona yes sisongangilahli khona wena Sizozama bangani bami cela nizame bangani bami ngicela like bangani bami live ngiyacela bangani bami ningifama please comment down below let's ngicela bangani bami ngiyacela bangani bami ngicela bangani bami 2 minutes umkhulu ka bangani bami guys ngidinga ama roses awu 20 bangani bami 20 roses ngifama 20 roses bububa bangani ngifama ama gift isikhathi sakhona bangani bami ngiyacela bangani ngiphi gift bangani bami ngiyacela bangani bami 20 roses 16 roses bangani bami ngiyacela bangani bami ningavumi bangani bami ningavumi ngami mzala hlangana angasifici iqolo umuthi 15 roses left on this kind of circle afethu ngavumi bangani bami ningavumi lesimoto umfana omncane ningavumi la khani bangani bami ngiyabonga isikhathi sisekhona nisisekhona ongishayela eqaleni ngoba ungapheli moya ungapheli moya ungapheli 800 guys please double tap the screen ningapheli moya bangani bami isikhathi sisekhona sokuzama angangifit ngiyacela bangani bami
Uba lokusendela ama-gift ngale. Imuthi. Akasajabule. Thank you so much. Thank you so much. Hlangana Zulu. Hlangana Zulu. Hlangana Zulu. Hlangana Zulu. Kusanemini lonke bafethu no. Hlangana. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Hlangana Zulu. Hlangana Zulu. Asipheli moya. Double tap the screen if you don't have a mic. Double tap the screen. Double tap the. Thank you so much Mhlengi. Yo, thank you so much Mhlengi. Thank you so much. Hlangana Zulu. Asifike 600 manje. Ningangilahle bangani bami Mhlengi, when I catch you. We have 1 minute left. In 1 minute like singakwazi ukucover. Singakwazi. Ngiyacela bangani bami buka manje kusela 1 minute. Bangani bami ngeke Double tap the screen bafethu. Ningapheli moya. Double tap the screen. Double tap the screen. Double tap the screen. Shit. Thank you so much Mhlengi. Thank you so much Mhlengi. Yes, lo mjida lo. bangani bami ngiyacelela bangani bami Lo mgiftelanga. ngiyacela faka uma wokugcina Fundile gwala. Thank you so much guys. Thank you so much. Double tap the screen. Double tap the screen. Double tap the screen. Hlangana Zulu. 30 seconds left bafethu. Hayi dai. Na next game. Asimbe next game. Asinyekeni kule game le. Asiqhubeni silokhu sidouble tap the screen but asinyekeni kule game. Ajabule awini. Next game sibuya ngamandla. Sorry, I don't have roses. Akunankinga nje mina. Mongena ama roses Akanandawola. But ngiyabonga kakhulu bafethu. Mhlengi wazongibusisa. Mhlengi you a superstar. Bafethu ngicela nikhuleke down below nithi Mhlengi yo. Ngiyabonga guysini. Abafethu ngiyabonga kakhulu Inkosi nibusise. Ngiyabonga kakhulu Mhlengi. Thank you so much. Ncenja yami ngiyabonga kakhulu Asana. Thank you so much Makhumalo Andiswa Sithebe Zandile. Mamzukase Zinhle Senamile Shabalala. Thank you so much guys. Ngiyabonga kakhulu Inkosi inibusise. Yo, Batik. Next game, this game actually not next game. Yeah, it's next game. Le game le ngicela mayiqala nje you double tap ngamandla ngibonela ukuthi eqala nishaye ngamandla kanjani asipheli moya ke lokho asirelax like stop ungena ama roses mase sekufike isikhathi ukuthi kusenda ama roses kuzontshela bese siniyawasenda okay kapame unaye game hayi angikusabi was angikusabi unayisho indaba ngokuwina kanye usangiwine kanye kuphela wena la usawine kanye yabathi kushiya nganani all right yabathi kushiya nganani khuleka bazongisendela iGalaxy manje angikusabi bangani bami sacela bangani bami ningavumi like live bangani bami ningiphi support mase isikhathi sokusenda ama gift bangani nisenda ama gift ngiyabonga bangani inkinga we love you I like nami ngiyanithanda bafethu inkinga usma igifta yami akekho Musokuhleka ngabe uyazi nawe ngase ngishaye ngeGalaxy yabonga igift okay was a rematch was bangani bami like live bangani bami like live bangani bami ningavumi bangani umsheni kakhulu double tap the screen bafethu sifika 200 manje sifika 200 cela nisenda ama gift noma ngayiphi gift izothamzeka kawu2 lo ngiyacela noma ngabe if ungisendela idonut izothamzeka kawu2 and izonyusa ama point leyo ngiyacela bangani nomuntu omunye sendi gift azothamzeka bangani naye ama gift double tap the screen double tap the screen can life bangani mami like 9 seconds 8 seconds 7 6 thank you so much Makhumalo thank you so much hlangana Zulu yes double tap the screen awunama roses double tap bese umsendela imani gun shit
Okay, asipheli moya. Hlangana zo. Double tap the screen. Double tap the screen bafethu. Double tap the screen. Singamfika. Uweek. Isethembele kunomuntu lo amsendela ama gift. But thina ngoba sine power. We can do this. Double tap the screen bafethu. Double tap the screen and share the live. Double tap the screen and share the live. Double tap the screen and share the live. Lokho uthofozile lapho uthi ungapheli moya. Lokho uthi ningapheli moya. Njengoba ngiyabonga kakhulu kwabakwenza inkosi. Hlangana zulu. Okay bafethu ngicela ama gift out nje la. Ngicela ama gift out 2. Ngicela ama roses out 2. Ngicela ama roses out 2. Thank you so much mzala. Mama gift out 2. Ngicela ama roses out 2. Mama gift out 2 ngam. Samzeba ngam. Out 2. Thank you so much. Thank you so much. Buti ngiyabonga kakhulu bafethu noma yiphi gift angisendela singamfica lo muntu ngipha gift wamama ngene angavuma ngani Buti kagela ngiyabonga kakhulu mzala ningavumi ngami ngiyabonga kakhulu Buti siyamfica manje njengoba noma yiphi gift bangani bami noma yiphi gift samzabili bangani bami hlangana zulu siyafika manje ku 400 ngingavumi bangani bami ngiyabonga kakhulu kagela Buti bafethu cela ngicomment down below nithi lindo kuhle please ekhamba ngamami ngicela ngami ningavumi ningavumi nazo ngiyabonga bangani bami ngiyabonga ithi isandikava kivo isamnandi game sisakhona isikhathi sokudlala ubonile ngiyazabukisa ngami umuntu ngabami nithi like I'm laughing nithi engizokubamba wena isikhathi sisavuma bangani nami isikhathi sisakhona isikhathi sokudlala bafethu ngingapheli moya double tap the screen ningapheli moya hlangana zulu ngithanda ukufa ngomoya wamonke eve ngilungile ithi awuda sipheli moya nisenda ama gift nazo like I'm laughing bangani nami alright njalo please bless me lo mjita lo vele nje snipe double tap the screen bafethu please ngicela asifikeni ku 500 ke Manam akunankinga khulile hlangana zulu bophanani bangani bami bophanani nibo moya wodwa sibe into eyodwa alisekho umzali iglove nakubona fana noma ngayini sniper faka igalaxy hlangana zulu hlangana bophanani ngamami ngicela bangani bami yabo kasokugcina lesi bangani bami azobuyisa ngami umuntu silike ulife bangani bami silike ulife bangani bami ngithanda umoya wamonke simnene phula uyanyanyisa kodwa sithi like anafi bangani bami ningapheli umoya silike ulife bangani bami singavumi thank you so much Anele for the roses ngiyabonga bangani bami ngithanda ukufa ngiyabonga kakhulu ngama gift nisenhlizweni yami forever nina bafethu thank you so much ngiyabonga kakhulu bhuti ulindo kuhle ngiyabonga mzala ngiyabonga makhumalo londiwe andise zandile zaza mazibuko dancing ithi siyabonga siyabulela ngiyabonga kakhulu nabo bonke wonke umuntu ngiyabonga kakhulu ngithiwa kakhulu Android disabled nakhona ngishawa Android disabled kanjani abantu ngiyabonga kakhulu inkosini busise bafethu ngishada lapha inyembezi enjalo ebaza bambulala uyaphapha wena ngishada inyembezi enjalo yaqotha ukhala
ngiyacela bangwani kodwa ngijabulile hayi. Zandi lihlezi sokugcina and Zandi. Ngifuna ngikushaya futhi. Ngizokushaya phela futhi. Ufuna sizame. Ngizokushaya kakhulu. Screenshot. Ncane hello Sindi kuhle. Bethu unga screenshot awukahle ngithi. Ngiyakushaya mina ke. Ubuyisa ngami kanje siya. Ngiyaqalisa ukukhala bangwani kodwa lento ngijabulise kakhulu. Okay, umesho ozokugcina. Kokugcina? Yeah. Kokugcina? Ukugcina. Bafethu ngiyanicela. Yo. Ujimile yini? Bafethu ngiyanicela. Love your poems. Thank you so much. Ngiyabonga guys mfethu uyaphapha mfethu yazi uyaqala nokungidla nje ngakhe phapha kangaka. Usenhlizweni yami yonke. Akhumbula ungishaya. Phela amandla. Ngakushaya. Wathi uthi uyaphinda ngaphinde ngakuphinda. So like nami iyona into engenzayo. Ngithe uyaphinda phinde kodwa ngiyakilida ngina3 na2. Yeah, I'm here for you. Thank you so much Sezile. Okay, sisengifundileke la. No 3 kulex no 3. Unamanga ngawina. Ngaqala ngawina kushiya ngo1. Wangidla amagame awu2. Oh 3-3. Kodwa kuyafana imini ghost ngoba buhamba ngikushiye ngikulide kakhulu ke manje. Kushiya ngesibhaqa. Tongayazi uyenze ngimini. Wayenza into enje imangaliso. Waze wakusiza ufundile gwala. Freestyle is here, how we? Angizwe na. Angizakho uphusima mekunje. Usima phethu offline yo mfethu. Usima wangilapha lapha usima. Why didn't you invite me? Mfethu sorry, othi invite nalo. Ima. Hayi sobuya nginesikhathi sonke ngizokuthi. Akulungileke webhuti. Ngijimile. Ungangibona ngijima ngishaya amapusha. Mfethu wozani ke manje. We gonna win now. Alright, njamba ubona ukuthi bangidle kanjani? Freestyle bona ukuthi bangidle kanjani? Ngikhuluma nabantu bami, bangani bami sacela ndiyikhula bangani mithi. Bafethu, double tap the screen. Ningaphenda amagift ngani bami ningangilahli bangani bami ningavumi ukuthi ingane ngishaya. Nazo yaqala igame nakhe. Za. Naze. Double tap the screen. Hlangana Zulu. Ningavumi bangani bami ngicela bangani bami ngavumi. Ningavumi bangani bami. Hlangana Zulu. Siyola. Thank you so much Freestyle for the roses. Bangani ngicela ngavumi bangani bami ngavumi bangani mithi. Senda noma ngayiphi gift esenda izothamzeka kawu2 noma ngayiphi gift esenda izothamzeka kawu2. Thank you so much Freestyle. Thank you so much Freestyle. Thank you so much Mzala. Bafethu noma yiphi gift esenda izothamzeka kawu2. Ngiyabonga kakhulu Freestyle, ngiyabonga kakhulu nje Hlangana Zulu. Yo, double tap the screen. If on our roses or something, double tap the screen. Look, go screen. Go screen. Thank you so much, Freestyle. You're on a pisting glove. Shit. Double tap the screen, my face. Double tap the screen, my face. Double tap the screen, my face. I spent 200. I spent 200. Thank you so much. Yes. Double tap the screen. Please send roses. Thank you so much, Freestyle. Thank you so much. Okay, ngidinga ama-gift out 3 noma ngayiphi ama-gift out 3 gift noma ngayimaphi. Thank you so much Mzala. Seshote yodwa noma ubani oyisenda. Thank you so much. Kufuneka omunye umuntu oyisenda ngoba laba sebasendile but our account. Bafethu noma ngawubawonayo cela isenda. Noma ngawubawonayo i-rose please. Please, to reach the target. Ngiyacela.
Please. Double tap the screen if online. Double tap the screen. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Yo. Freestyle. Thank you so much for the roses. Tangana Zulu. Double tap the screen. Thank you so much, Freestyle. Thank you so much, Freestyle. Thank you so much. Thank you so much. Mzala, bafethu, cela ngicina ama gift kuzoba khona lenta times 3. Okay, senda noma ngayiphi gift esenda izothamzeka ka3. Igift noma ngayiphi esenda ithamzeka ka3. Igift noma ngayiphi. Thank you so much, Freestyle. Thank you so much, Freestyle. Igift noma ngayiphi esenda ithamzeka ka3. Igift noma ngayiphi esenda ithamzeka ka3. Thando, thank you so much. Thank you so much. Thando, Freestyle, thank you so much. Thank you so much, Buffett. Yo. Double tap the screen. Please, guys, send no manga EP gift. No manga EP gift. No manga EP gift. No manga EP gift. We have 20 seconds left. 15 seconds left. Guys, please, guys. Please, guys. 10 seconds left. Send no manga EP gift on high. Please, bazo snipe labantu, bazo snipe. Shit. Thank you so much, Mzala. Thank you so much, Freestyle. Thank you so much. Double tap the screen, my face. Spacey, thank you so much for the roses. Sangana Zulu, double tap the screen. Yes, the government. Double tap the screen, my face. Sangana Zulu, double tap the screen, my face. Thank you so much, Thando. Thank you so much, Mzala. Ngiyabonga kakhulu Freestyle bafethu ngiyacela uma ukuthi ukasende ama gift senda noma ngayiphi gift onayo. Ngiyabonga ama gift onayo cela ungisendele. Double tap the screen bafethu. Uma ukuthi awunayo lokhu double tap the screen uthe double tap the screen and share the live. Thank you so much, Mzala. Cela ni-comment down below nithi mzimbo khalimali. Nisho njalo. Yo. Asambe no. Yo la. Sangana Zulu. Double tap the screen ningapheli moya. Yes, mzimbo khalimali yebo. Okay, double tap the screen, Buffett. Double tap the screen and send roses. Noma ngayi mapha ama-gift enasenda. 10 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Buffett, singapheli moya labantu bengasniper. Jesus. Yes. Thank you so much. Nika. We. Thando uthole iStanhammer. Thank you so much bafethu. Ngiyabonga kakhulu Inkosi inibusise, ngiyabonga kakhulu Thando, ngiyabonga Mzimba okhalimali Freestyle Spacey elami andiswa siyimvuza andile mamzukase lwazi sishi. Ngiyabonga nakubo bonke abanye, ngiyabonga kakhulu Inkosi inibusise bafethu. Ngiyabonga kakhulu ungakhathali sengiyamleader futhi. Thank you so much. Ngiyabonga ngama gift ngiyabonga kakhulu wonke umuntu okhona actually live like wonke umuntu. Ngiyabonga Inkosi inibusise. Injani Nduku Nika? Qale ngibonga abangani bami, ngiyabonga abangani bami ngama gift nalabo abangilike live ngiyabonga support even ngithanda kodwa ngithanda umoya wenu. Kukhulu lokho. Uma lokho kula kimi kusho kukhulu kabi. Izandla zedlula ekhanda. Hello Snelly. Ngithi injani Nduku Nika? Umoya. Ngishilo ngathi wena usizwa uloyasi sakho akini. Akasekho manje. Sengithela induku. Ufuna rematch? Ngisakhokha umoya sayibona kusasa. Bye Nika. Siyamuphi live? Sawangithando noma sivulo wami? Angazi. Ngizoza mhlambe lapho. Noma asibuyeni ngo10. All right.
Yeah. Songena kowakho ke. Alright. Uyasesaba. Usiyasaba manje. Ngathi uyasaba. Kokomoya. Bye bye.